Sure, KZN, welcome to the DOP Deben podcast, Deben online podcast. Da. Yes, igama Fly Motion. Njengoba nazi nje ukuthi iy'ndaba zishubile since ama-radio contract renewer this month. So angazi nginiqalele ngasiphi isitori, nginiqalele noma ingalesi Sokhozi FM or nginiqalele ngalesi sase-station. Yabo okusha kukhaya mthetho station. Okay, let's go to asiqale ngaso lesi. All right, because yeah, I know abantu abaningi bafuna ukwazi. Yabo, let's see ukuthi iso lezwe lisiphatheleni. Okay, this is Khaya Mthetho owangena esikhundleni sami 2 years ago ngisakhona lapha station. Kuthiwa ke lana kuvele ukuthi ayivuselelwanga inkontileka kaKhaya Mthetho emsakazweni obese sebenze kulo msakazo iminyaka engaphezu kwemibili. It's actually 2 years. Not engaphezu kwemibili. UKhaya ubesakaza uhlelo lasemini midday connection phakathi nezinsuku 12 to 3 ntambama no DJ Sonic. Umthombo wesolozwe uveze ukuthi ukungazwakali kukaKhaya kulo msakazi bekungezinye izezenzo zezinto ebeziveza ukuthi ikusasa lakhe liyantengantenga. Kuthiwa lana-ke kudala asho ukuthi usefuna ukubhekana nezinye izinto ayeke ukusakaza. Manje isona sikhathi abone ukuthi angabuyeli ngaso emsakazweni ukuze aqhubeke enze kahle izinto ezithinta ukuba umculi, umethuli wezinhlelo nokunye okuthinta ibandla lakubo, kusho umthombo. Kaze baqhamukaphi le mthombo all of a sudden kuhlezi kunemthombo? Omunye futhi umthombo uthi okhulume neSolezwe uveze ukuthi akucace kusasa la DJ Sonic kulolu hlelo kulasemini ukuthi uzobuyela kulo yini noma cha. I just met him DJ Sonic. I think uzobuyela nje. Banga-add umuntu nje angasebenza naye. Iready mnandi emini. Bese kuthi engikwaziyo nje, okay, quote unquote or quote unquote, engikwaziyo ukuthi nje uDJ Sonic akayindawo asazi noma usazoqhubeka ahlale kulolu hlelo noma cha. Yabona-ke mesesho leso statement kusho ukuthi khona into ayazi ayifihlayo. Kuyacaca ukuthi kukhona ozofakwa esikhaleni sikaKhaya njengoba esevezile ukuthi uyahamba noma singakazi ukuthi ubani, kodwa yena ukhona njengoba liningi ithalente ngaphakathi kulo msakazi. Ngeke wazi ukuthi izikhulu zakhona zipheka liphi ibhodwe kulo nyaka, kuchaza umthombo. Ngiyalisaba lelo bhodi, yezwa. Eminye imithombo yezindaba kushone elayizolo isivezile ukuthi umzokoloko waka wasakaza kulesi siteshi uyena ozovala isikhala sikaKhaya Mthetho. No, khona into engaqondakali la. Shuthi umzokoloko uzosebenza noSonic. Is not make sure. Ukuthini ukuphawula kwakho lapho? Share i-comment ungitshela ukuthi wena, do you really think umzokoloko angasebenza emini kanti umzokoloko afternoon kwivuma uphindwa why-morning kwivuma, also nakwi-Khozi nakhona I think why-afternoon and then manje abuye esezosebenza ezovala isikhala sikaMthetho. I don't think so. Mekuthi uzobuya azokwenza i-drive ethize ukuthi yona yiphi i-drive, I'm not sure. Umzokoloko washiya emsakazweni kwanye wajoyina uKhozi FM muva nje bese ezwakala emsakazweni iVuma FM. Yeah, ile nto engishoyo. Solezwe liphinde lahosha izindaba zokuthi umethuli wehlelo la kusekuseni uprising uTata uSidudla akayindawo kulo msakazo, yize kuke kwaba nokuxokozela ngezinto azibhala ezinkundleni zokuxhumana. Into engiyaziyo ngobra wami, uyakwazi yabo bese kulezi ikhathi uyakwazi ukuxokoza umqondo wabantu. I am sure. Yabo lento ayibhala yabo ivele uyazi ukuthi kunabantu abaningi abafuna ukuthi ahambe lapha, so he will always do these things.
Do you really think uyalishiya uhlelo lwakhe lo mfethu? I don't think so. Khulekani Shandu okhulumela lo msakazo wezindaba lezindaba zokuthi bamatasa balungiselela umcimbi abazomemezela ngalo izinguquko ezizokwenziwa kulo msakazo. Uthe kulo mcimbi bayomemezela konke okusha okuzayo kulo nyaka. Obvious ngabe uyathini. Khona manjalo kuvele izinkinga zemali eSABC yizona ezidale ukuthi kuphele ngezinkontileka zabasakazi abaningi ayikho leyo nto. Hawo. Ngaphela imali ukuthi singaze kuhamba abasakazi, come on. Sipho Mbatha odume ngelika Sigqemeza, Bongadladla odume ngeka Sphongo, uLucky Nkosi noMandla Mdletshe. Kuvele izindaba zokuthi abasabuyi ngenyanga ezayo. Okusho ukuthi ngoba uSABC unenkinga zemali, Dudu Khosa ubese esakaze uhlelo ujabule ujule iminyaka mhlawumbe nami ngangisengana ngazi ukuthi ngokungena emsakazweni kuvele ukuthi wehliselwe izinsuku azosakaza ngazo. Vimthembu owazakhela igama ohlelweni lamakhwaya kwi-SABC wanoluthi imizwilili manje usehlelweni lantambama esiteshini eJozi FM ungomunye wabasakazi abasha abazozwakala kulesi siteshi. KZN kuthini umbono wakho mayelana nalezi zinto lezi esizwayo ngeinhlelo zabasakazi? Ezinye izinto zamanga lana, there's a lot of things abantu abayishoyo, but mina I know ukuthi njengoba ngishilo nje ukuthi Linda Sibiya cishe noMinintuli uMinintuli nje bamkhanselile abantu. I don't think uzokwazi futhi ukuthola esinye isiteshi somewhere somehow, I'm not sure, but phela ke ngeke uzumconfirm umuntu mhlawumbe naye uzomthola kuma podcast njengoba sekuma podcast sonke manje. Luthini ilanga la? Asicheke ilanga ngoba lamanga akusolezwa ngokuthi uzojoyina ukhozo waduma kulezi zinhlelo zamakhwaya ibhalo bali impahla ibhalo Lucky Kane. Uvimthembu lithole ngomthombo walo ngaphakathi okhuzini ukuthi seziphothelwe izingxoxo ezihambisana nezinguquko kulomsakazo njengoba phakathi kwazo kuvele negama lika V. Umthombo waleli phephandaba uveze ukuthi uV uzoshayela uhlelo lasekuseni kubambisana noMroza. Okay. Uzovala isikhala njengoba sekuphelile ukuhlanganisa uSipho Sigqemeza Mbatha nalomsakazo. Ngiyivuma-ke kaSipho-ke le kaSigqemeza ngoba umfundisi maybe naye akasayithanda into enobukhophololo nobukhwiphilile. Leli tisiso leso naye kuthiwa ngempela unciphisele izinsuku njengoba bebhalile la ungenza kube iqiniso. Bese sivala ngokuthi uSiphongo ubesesebenze njenge-technical uSiphonga ubesebenza umthombo waleli phephandaba uphinde waveza ukuthi sekuphelile ukuhlanganisa uBonga Siphongo Dladla nalomsakazo. Siphongo ubesesebenze njengo-technical producer kulomsakazo. Wow. So guys, kuthini ukuphawula kwakho la? Let's do this. Cela drop a comment and tell me what do you think about this whole situation. You're watching Depen Online Podcast with Fly Motion. Very nsuku zakhona lezi, and shout out to abantu abasubscribe. Thank you so much ngoma subscription nabadrop ama comment. It's amazing. So guys, cela kuyibamba lapho sizophela sinikhombisa sizoba update ukuthi inhlelo zithini because konakele la. DOP Depen Online Podcast.